Mzansi igama lami uSimphiwe wakamajozi nimazi ngoSbuda mapokado the Buddha from woZalo. uSimphiwe Majozi olingisa indawo kaSbu emdlalweni weThelevishini osakaza khona lapha ku-SABC 1 uthi ukubheduka kwe-COVID-19 ikona okumenze wabamba iqhaza eqoqozeleni ikakhulu intsha ukuba ilalele ihloniphe imigomo ye-lockdown. Shuthi kuye kwafika lesi simo esibhekene naso siwumzansi siyizwe sisonke se-COVID-19 ngoba ukuthi kunengoma ebenge ngayenza phambili ngabe sengithi hey yazi njoba ngiyabuka nje kuhlezi kunalama announcements sitshela kuthiwa hayi bokhuzekani hlala nezindini fakana ama mask sanitizer. Lo mlingisi uveze elinye ikhono athi elakudala ngalomculo okumanje usuyatholakala kuzona zonke izinkundla zokuthenga umculo ama digital platform. Umculo has always been a part yempilo yami into engikhule ngiyenza njengoba umuntu okhule enza ama stage plays. Izobona ngomo we ubavele yanizwa izobona ngomo we nizalatshelwa ngempela